UNqobile oneminyaka engama-23 uchazwe ngumndeni wakhe njengomuntu obeyazi into ayifunayo empilweni. UNqo waqale wahlala u2 years ekhaya after high school, and she was just wayehlezi she wasn't doing anything, enganalutho, like ehlele ekhaya elale evuka. Uma would encourage her ukuthi asende out ama-CV, and she would do that, you know, but akasiwona umuntu otsheleka kalula ukuthi enze into engafuna ukuyenza, because umuntu that was very assertive, umuntu uyazi into ayifunayo. So eventually wagcina sekhumbula ukuthi hayibo ngifuna ukuba yipilot. Uphinde wachazwa njengomuntu owayenesibindi esimangazayo. Wayenesibindi lesi esokuthi into uzoyenza until the very end. She was strong uNqobile, like izinto ezenzakala ngaphandle sasingakwazi ukumsheka ngaphakathi because wayeyazi into ayifunayo. Kanti ke lukhulu umndeni obusalindele kule ndodakazi yawo. Ngosibhlungu kakhulu ngesimo senzekile, besenethemba lokuthi umntwana usazokhula aqhubeke. Simbonile ukuthi uza kahle, ube isibonelo kwabanye abantwana nasemndenini wonke nasemphakathini. Amaphoyisa kanye nesikhungo iSouth African Civil Aviation Authority kanye nomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal baphenya ngembangela yengozi. Ungqongqoshe ube segcizelela ukuthi njengamanje ngoba kube khona ke isimemezelo sokuthi i-Aeronautical Risk Coordination Center isisebenzisana ne-SA Civil Aviation Authority ukuqinisekisa ukuthi kuba khona ukuphenya ukuthi ngabe lengozi idalwe yini. Kubikwa ukuthi izintathu izindiza ezasuka esikhumulweni saseVirginia zibheke eGoli ngesonto, kepha sadlulela eMnambithi ukuyokwetha upetroli. Eyokuqala yaphahlazeka eplazini elithize, kwalimala abantu abathathu, kepha bawuphosa umbalane njengoba belashwa isibhedlela kumanje. Eyesibili yona yakwazi ukuhlala lapho kwakufanele zethe khona upetroli, yasuka yahamba, kanti lena yesithathu yiyo ephahlazeke eRedflay phakathi kweGreytown neMuden, kwashona uNqobile Biyela obefundela ukushayela izindiza kanye nabanye ababili. Ayikadalulwa imininingwane mayelana nokufihlwa kukaNqobile.